Asikubelele sikwamukele kwi-channel kama uphasane kwi-channel Nyofliki okubaleni sicela bona ukuthi inamba isize kuphela ngo9 ekseni ya 5 ntambama kuphela nakhona yebo umuntu ongumlandeli ba umuntu olandela le channel bese uyisensa ke le namba ngokukhululeka. Uma ungumlandeli le channel ngiyacela inamba uyisebenzise ungabhala comment section is good but sensa kakhulu le namba wenzela ukuthi sikwazi ukusheshe sifike entabeni ngoba ngumuntu I get sick sometimes ngiyeza ngigule nje sigabe isikhathi njengoba bonke abantu kuyenzeka ngibe nezinkinga ezingibambelisile isikhathi kuyenzeka futhi ngibe busy esethi isikhathi so ukusenza le number njengomlandeli kuhle but nakhona uma ufona phela bingelela kahle izichaze wena bese uhlala utabeni ungabuzi mina igama so utema D ekutema ngicanga isithema D 3544 uthi ke kusho ukuthi someone gets when someone gets stung by ibulo lonke lezinyosi kusho ukuthi ushilo umuntu lo utinyelwa izinyosi empeleni itema la befanele ukuthi sawubona ngicela ukubuza ngananti iphupho bese ubeki udaba lakho bees inyosi izinyosi are bees are izinyosi in English so inyosi ziyangena kakhulu kumathongo edalweni zingangena mhlophe kumabuthe ezilwaneni etc singaba abantu so number 1 uma uphupha inyosi siye sikuthele njengophawu olubi kuma zikutinyela lusho ukuthi kungenzeka kumele uqaphele ngoba uzovukelwa izitha ezinengi ezizohlangana ngawe noma ezizokuhlanganyela wena amahubo 118 verse 12 bayangibunganyela njengezinyosi bacimeka njengomlilo wameve egameni likaJehova ngiyakubachitha uDeuteronomy 1:41 verse 44 ama-Amori ayehlala kuleyo ndawo kuleyo ntaba aphuma anihlasela anixosha njengokwenza kwezinyosi aninqoba kanti number 2 ngokujwayelekile uma uphupha inyosi siye sithele njengophawu uma zikutinyela ngoba lokho sekuyachaza ukuthi empeleni ngenzeka nohlaselwa imimoya emibi yobumnyama noma ke ugadlwa ngemithi enamandla ekubeni kube sekusetshenziswa mhlawumbe ngamabutho noma kusetshenziswa izilwane ngesikhathi ugadlwa lapha isambulo 9 verse 10 sasinemisila efana neyawufezela inezindonsi nasemisileni yazo kukhona amandla aso okona abantu. Number 3 uma uphupha inyosi kuwuphawu olubumazi kutinyela lungayikhomba intukuthelo kaNkuluNkulu ethululelwa kuwe ethululwa phezukwakho ngenxa yeziphambeko nokuphambana nemithetho nezimiso zikaNkuluNkulu. Isaiah 7 verse 18 kuya kuthi ngalolu suku uJehova ahlabele ikhwelo impukane ezinjengasegcineni kwemifula yaseGibhithe nezinyosi ezisezweni laseRia. Kanti ke la number 4 ngokwesintu ke uma uphupha inyosi kuwuphawu lobe umazi kutinyela ngoba lokho sekuyakhomba ukuthi kungenzeka idalwa zikuthukuthelele futhi ziyakuthethisa ngenxa yokungenzi kahle nokuphambana nomsamo ngeze kukhona ungakwenzi kahle noma khona okwenza ukuphambana nomsamo ukuphambanisa nezidalwa wena. Kanti number 5 kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha inyosi ube uphawu lobumazi kutinyela lo ngasho nje ukuphendula kwezidalwa ukuze zimelane nawe futhi zikulwise ukuze wena ubhede izinto uthwale kanzima empilweni yabona siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu akakulona. Siweni